Hayibo angikuzwa mina uthini. Ngenze njani mina uthini kumina? Ngoba ngibhalile bengafuni ukuthi uma ufika ekhaya ufike umyeni afike bephoxeke ngesimo sasekhaya indlela ekuyiyona akusenje ngoba akushiki njengoba wazi na ukuthi ba abantu abaphezulu abantu uyangidina wazi ukuthi akhohlwe iyona ngikutshele nje istory nje lengane nje iqamba amanga owasekhaya impela okay uyangazi ukuthi ngisebenza kanzima sebenza kanzima ngibuye isikhathi nesikhathi engisithola ngimfonele uyazi uyasazi zonke istory and kunomama omakhelwane engabe ukuthi inkosi yami ngicela ukuthi ningigadele and ngiyamfonela into engixakayo ukuthi kwayena mama makhelwane akamfoneli ngani. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, anginibingelele, phinde nginamukele kwa Black Life TV. It's me myself, uSibusiso Shabalala. Ugaqele emkhontweni noduze emntwini. Suka uswala kahle lensizwa madoda. Untombizi imqomo ebusungu ngoba emini isaba masokazi. Uyazi ke na ukuthi mangivela it's all about indaba eshaqisayo but egcineni hlezi kuzoba khona isolution phecelezi isixazululo ukuthi lezo ndaba sixazulule kanjani. Sengiphinde ngabuya futhi ngohlelo lakho lithanda kakhulu oluthi sikhipha imfihlo right here on a favorite channel iBlack Life TV. La eceleni kwami kunobafo osibhalelile kunemfihlo afisa ukuthi azoyibhoda. Ngiyacela ukuthi la ukhona njengamanje unganyakazi hlala kanjalo kuhloko makotogoyile ngoba kunento afisa ukuthi azosibhodlela yona. Mfowethu uyaphila. Sanibona bhuti njani? Hayi sikhona mfowethu. Ngisacela uzi-introduce la kumbukeli ukuthi ubani wena udabuka kuphi. Bhuti igama ngusiyabonga Mkhize uqhamuka empangeni. Khabazela. Khabazela impela. Mfowethu. Bafo ngaphambi kokuthi siqhubekele phambili, ngisacela ungitshele i-background yakho ukuthi umfowethu ukhule kanjani, uhlala nobani? Njengoba bese ngichazele bhuti ukuthi ukuzalwa ngiqhamuka empangeni bhuti. Ngokukhula ngikhule bekukhona abantu bekuyimi usisi umama nobaba bese ngekho abaningi mina bhuti ekhaya bekuyimi nje nosisi ingane sekhaya kwaukuthi ke ngokuhamba kwesikhathi ke siyakhula usisi uyagana uganela idontozane eGoli kukhona umnyeni wakhe ngamthatha bhuti kwaseke ngisala nomama nobaba kwahamba kwesikhathi ke it was 2022 bashona abazali okuhlungu kakhulu ukuthi bashona ngesikhathi esisodwa bashiyana ngezinyanga nje bhuti yonke yangiphatha kakhulu kabuhlungu ngasho ukuthi yena udadewethu omdala ke wayese eseganile seganile bhuti kwaba into kanjalo ayiphephisa kulokho kubuhlungu khona phela ngumuntu umfana futhi yabo ngokukhula kwami nje bengimele ngisadinga nothando labazali support yomndeni kodwa ngenxa impilo ke kwasekwenzeka ngendlela kwenzeka ngayo impela bhuti. Ngiyakuzwa qhawe. Ngiyacela ke manje kahle kahle ukuthi ugonyuluke imfihlo yakho zengayo kahle kahle. Friends. Kunzima bhuti ngichaza. Mina bhuti ngibele inkinga ukuthi ngesikhathi kushona abazali ngaba under pressure. Yabo. Under pressure from abangani, ngashawa stress nayo yonke into. Kwaukuthi ke ngagcina sengenza izinto ezirong kakhulu bhuti. Engangokuba ekhaya sikhule siyabantu aba-right yonke into be-right abazali besebenza yonke into stable. Ngokukhula ke phela nokududana nabangani ngagcina sengenza izinto ezirong khona ekhaya because usisivela akekho umuntu ozongigada osemdala usisi uyasebenza eGoli futhi uganile lapho ke ebaleni bese nginokulokhuza nje mangizizwe ngazi ukuthi ngingahlala nabangani ngenza izinto ngigcina sengithatha khona la sengidayisa sengikhipha kwaba inkinga kanjalo nje into eningi nje cha ekhaya sengiqedile into eningi sengiqedile into eningi ngiba under pressure ama drugs nazo zonke lezi zinto ukuthi namhlanje ngifuna nje ukuzogunyulwa kakudadewethu ukuthi nginenkinga impela nginenkinga ngoba nje izinto eningi nje nami angazi kodwa I think stress ukuthi nganje labazali ngisasemncane nazo zonke lezi zinto ngithola ngokuthanda ulanele bhuti. Into kanjalo uqhawe lami ngiyakuzwa qhawe lami ngiyakuzwa ngisacela kahle kahle ungenze ngingathini wenze mina nombukeli sibe yabo balance kahle kahle ukuthi kahle kwenzakalani kahle ngokuziswa kwakho yini kahle ukungibekele nje into eqondile ukuthi yini kahle ufuna ukumtshela yona. Awusisi ngifuna ukumtshela ngenkinga enginayo ngendlela engenza ngayo izinto nje manje because nami sengikhathele kahle ngoba nje amalobolo into zakhe bezingaqedile kanga ukuthi umkhwenyana wakhe ngicabanga ukuthi ngoba bebengifonile khona abazoziqedela le ekhaya manje bawuthi bayafika le ekhaya bafica isimo sikanje njengoba nje kunje ekhaya
bhuti bawuphatheka kabi because umyeni wakhe abantu aba-right, bhuti abantu aba-right. Manje ngiyacabanga ukuthi isimo bawusifice ekhaya nawe udade isimo awusifice indlela kuyona kodwa ayihambe ekhaya kuwumuzi o-right na yonke into i-right. Bekumphatha kabuhlungu okuyikuthi ngifuna ukugunyuluka kuyena ukuthi cha sengicwilile bhuti ngicwilile nginey'nkinga ey'ningi kodwa ngimncane kodwa nje iy'nkinga zikhona. Ngifuna nje uzogunyuka umntakama njengosisi wami omdala. Ngisho ukuthi cha nginenkinga angathi mesefika nabanye nomyeni wakhe abantu sebezoluntuzana sebezoqedela le amalobolo mase kuba khona inkinga ukuthi athuka ukuthi kwenzakalani ekhaya kanti cha mina sengiyazi ukuthi izinto esengizenzile ngifuna nje ukumtshela ukuthi cha mntakama akusenje ngoba wawugcine kukhona ekhaya akusenje ngoba wawugcine kukhona. Okay, ngiyakuzwa mfowethu. Ngaphambi kokuthi siqhubekele phambili, mhlawumbe ungangitshela ekhaya kukanjani ekhaya? Yini le yafana uyibone kahle kahle? Kwenzakalani ekhaya? Kuningi bhuti, kuningi. Bhuti bese nginomkhuba ukuthi njalo ngama Fridays ngibiza abangani kuzophuzwa ekhaya. Sengidakiwe abanye baphume nezinto bantshontshe ngidayise khona la. Bhuti okuningi nje kuyifinish sengikhiphile eqhawe lami okuyikona okungiphatha kabuhlungu ngoba phela abazali bami angeke kuba nala abakhona bashaya isifuba ngami kodwa phela isimo siphoqa bhuti kodwa sengonile bhuti. Ngiyakuzwa mfowethu, ngicabanga ukuthi sengikutholile okuningi befanele ngikuzwa. Okunye sizokuzwa kuloko kulandelayo. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Siyabonga. Bukelwa iBlack Life TV. Hlala kanjalo unganyakaza. Asambile siyabuya, sesaya ku-ad break. Ukubuya kwethu sobuya naye lo bhalelwe azozwa lokhu ubhuti angitshela kona njengamanje. Ngiyacela ukuthi ungasuki eduze kwe-TV yakho nayinomike ephi la usibukela khona. Danko. Mbukele emakhaya ingane zakwethu. We are back njengomgogodla. Njengoba ngithembisile ukuthi siyabuya. Sinda sinjalo. Umuntu obhalile siye simlandele lo muntu ambhalelile. Simbeke khona qathatha la e-studio. Asincetheze sinjalo. Ake ngigcizelele la. Abantu banganqanwa ikhona iBlack Life League. Into esiyenzayo ke ukusibhalele bese siyafika lapho emcimbini osukunawo lalela iphuma noBarman. Uyena okwenzela yonke into, wena okwakho nje ukuhlala nje unethezeke bakusevela bonke abantu abasuke bekhona lapha emcimbini. Bangakhala abantu bathi abanelanga utshwala, ikhona iBlack Life League. Ziyakhala, osele isele. Siyabonga. Sisi wami uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacela uzi-introduce la kumbukelo weBlack Life TV. Okay, sanibonani babukeli. Igama lami nguAmanda, ngowamkhize Sibongo. Ngokuhlala ngihlala eGoli kodwa ngikhulele eMpangeni. Okay, siyajabula ukuba nawe namhlanje. And ngiyazi uzosibuza njengamanje ukuthi kwenzakalani ngalandelwa amakhamera. Into igama lami mina nguSibusiswa kaShabalala. Uhlelo esikulona namhlanje luthi sikhiphe imfihlo. Ngicabanga ukuthi uyamazi uBafo lo seceleni. Yebo ngiyamazi. Okay. Okunye nokunye kuzokuthola. Mfowethu usakahle bhuti. That's right. Mfowethu ngisacela mntaka baba ungichazelele usisi. Lokho kade ungichazela kona earlier. Uyiqale nje udaba lakho eqakaleni uzolikhipha ekhanda. Sis Amanda. Sis Ama uyazi ukuthi wahamba ngishiya ngedwa ekhaya. Umama nobaba uyazi futhi abasekho emhlabeni. Ngangisemncane kwenzeka yonke leyo nto. Ngangeke ngenze into eningi. Ukuhamba kwakho ekhaya sesamani ngasala ngaba nenkinga ukuthi ngangayitholi support, emotional support ngale ndlela ngangiyidinga ngayo. Okwazi kwaba ngale ukuthi ngize ngenze into ezirong, ngingene endaweni ezirong, ngigcina sengenza nezinye izinto ongeke kwangicabangela zona uma ngibona. Sesama ngokwazi ukuthi kazi ukuthi ngiqale uyazi. Indaba kwenze njani? Siyakhuluma. Sesama ukuhamba kwabazali mina kwangilimaza kakhulu ngangokuba nawe unakanga noma ubonanga ngoba ubungekho eduze kwami.
Yeah, nasemphakathini support angiyitholanga. Even ngisho ehlobeni support angiyitholanga emva kokushona kwabazali. Nawe-ke wangishiya emva kokuhamba uyogana. Lokho kwangiphatha kabuhlungu kakhulu kwaze kwangifaka i-stress kwangilidela ekutheni ngenza into ezirong ekhaya ebaleni nami uqobo ngicina sengenza into ezirong. Into erong. Kuningi siswami kuningi kakhulu. Wesi. Hayi awuze nendaba ngilalela. Emva bagcina sengena idakamizweni ingekhona Imake awumi. Awumi. Siswami ngilalela ngiyacela ungilalela manje ngiyacela. Kungekhona kona lokho kuphela ukuthi ngicine ngene idakamizweni even ngisho Ima usuqaleni ukungena edakamizweni. Ngiyacabanga ukuthi asikhuliswanga kanjalo. Asikhulisanga impela kanjalo kodwa manje stress ebenginaso mina singilidele lapho nepressure bengiyithole bangani nayo yonke leyo nto emphakathini seswami uyazi ukuthi wahamba ubungangifoneli bongifakela imali kuphela ngitholanga mina isupport esuka kuwena lokho kuyiqiniso yabo lokho kuyiqiniso ngithola ngisupport iqhuma kuwena emva lokho Okay ngiyakuzwa lokho uthi awutholanga isupport mina ngifuna ukwazi story la ngibizeleni la njoba nje amakhamera yonke into ngifuna ukwazi lokho ingakho bengisafuna uqale ngichaze uqala ukuthi la ngikubize ngenxa izinto esengizenziwe nento ezenzakala empilweni yami emva kuba ukushutha abazali bashona ngibe naso stress ngingene ngoma kwidakamizwe na yonke lento ekhaya ngagcina sengenza umonakalo omkhulu ifurniture Ima sisa awumi ifurniture yenze njani ezinye izinto ekhaya saphelele sesona engakuba nawe uyazi ukuthi khona abantu Mawuthi izinto zaphela uqonda ukuthini ikona lokho engichaza ukuthi ngagcina ngene idakamizweni kwase kumele ngithole imali ngoba leyo awume kancane yazi angazi ukuthi kahle ngifuna ngizama ukuyibuyisa nami emqondweni ukuthi ufuna ukuzongitshelani ufuna ukuthini kumina ngikuzwa ukuthi isimo sasekhaya sonakele siswami ngoba wadinile ethi Wesi angithi uyazi ukuthi kufanele ukuthi umyeni eze ekhaya ngazi umyeni wamfanele eze ekhaya ezoqedelela uthini ke manje wena mawungitshela ukuthi ifurniture uthini angikuzwa ukuthi uthini ingakho bengibhalele seswami ngoba ngifuna ukuzochaza lokho ukuthi ekhaya isimo senjengoba sasishiye wawushiye sisona ngoba mina bengihlezi ngiyedwa ekhaya kunzima nami ngiyingane uNkulunkulu wami Jehova oningi akusekho impela ekhaya akusekho lokho ngiphatha Hayibo siya angikuzwa mina uthini ngenze njani mina uthini kumina bengafuni ngoba ngibhalile bengafuni ukuthi uma ufika ekhaya ufike umyeni afike bephoxeke ngesimo sasekhaya indlela kuyiyona akusenje ngoba akushiyeki njengoba wazi na ukuthi ba abantu abaphezulu abantu uyangidina ke manje amanda ehlisa umoya uyangidina amanda ngicela ehlisa umoya uyangidina ngicela ehlisa umoya uyangidina ke manje uthi sisilana imali beyingekho enough iyodwa uthi into ekade futhi ukuthi ayikhuluma ubefisa ukukhuluma nawe ngendlela azizwa kakhulu imali bengimfakela imali ngimsendela imali angitshela ukuthi ubengibikela yonke into ayikho into ekade engayengamenzeli yona imali bengimnikeza uthini ma uyazi kade ngimfonela ngimtshela ukuthi mfana kuzoqedelela ekhaya ngimbeka yonke uthini manje mayethi ifurniture ayikho kanjani ngizongenze njani ke mina ngalokho ngenze njani ke mina uthi ke manje kunezinto abefisa ukuthi akhulume nawe ngazo kodwa ngingakwazi ungitshela ingane pho uthi ubezwa ngathi konke sekusemahlomben akhe hayibo uNkulunkulu wami Jehova ubungisendela imali angiphiki kodwa manje bengangazi nanginikeza support ebengiyidinga njengomntwana ekhaya hayibo bengakazi lokho ewashada wakwazi imali hayibo siya ngeke hayi uyangiqilaza ngempela serious ngenze njani mina ngalokho sisamane ukuba laphana bangani bese sekephuze kusekuseni siya kodwa uNkulunkulu wami Jehova simakade bathathe bese ngilele bantshontshe yonke into kanjani hawu kodwa uNkulunkulu wami Jehova simakade ngonile okubuhlungu kanti wena ngicela ukubuza sisa angisho ukuthi iphutha lakho yonke lento
kanti bengekho yini la nikwazi ukuthi nikhulume njengosisi nobhuti because into ubhuti akhuluma ngayo kahle kahle uthi kunezinto ebezimphatha kabi nanokuthi ubone ngathi beseyedwa ekhaya konke kusesemahlombe nakuwena awusamfoneli awusamnaki akasenawo umuntu angakhuluma naye uthi wase wabona ukuthi ke akaphuza bhemu ukuze ezokwazi ukuthi akhohlwe yona yonke ngikutshele nje istory nje lengane nje iqamba amanga owasekhaya impela okay uyangazi ukuthi ngisebenza kanzima sebenza kanzima ngibuye isikhathi nesikhathi engisithola ngimfonele uyazi uyasazi zonke istory and kunomama omakhelwane engabe ukuthi inkosi yami ngicela ukuthi ningigadele and ngiyamfonela into engixakayo ukuthi kwayena mama makhelwane akangifoneli ngani angitshela ukuthi impahla isekho phakathi njobe qhamuke sengibiza nje sengibuka ama TV uzomhlambalaza akangitsheli ngani why angangitsheli efonini angifonela ngitshele uzongitshela manje la ngenze njani konke lokho njoba izinsuku seyiseduzane fanele kuzokhokhwe fanele kuzoqedelela kwenziwe njani ke but uthi kunomakhelwane emshayeli ukuthi amgadele umakhelwane ubekuphi ngalesikhathi wena udayisha wenza zonke lezi zinto umakhelwane ubengakaza wafika ngisho zongibheka butwana usisi bangiphika usisi bengifonela kodwa ukungifoneleni kwakho bengifonele kodwa uyazi ukuthi ngizama ngawonke amandla siyantu uyazi kodwa yini ngempela lento ngenza yona ngidinga ube seduze nami isikhathi besinzima manje ke njobe isimo sinjena ke yabo ikhanda lami liphithene ngiyakutshela ngithi ngiphathiswe ikhanda angazi nanokuthi ngenze njani ngiyabamba ngaye uyamazi usibahlala manje ngenze njani awungifuni ngoba manje ngiphila lapha ifanele ukuthi ngabiphile ngifana nayo manje sesikuyiqiniso elingakanani ukuthi wena ubufaka imali kuphela ungakhulumi naye hayibo bengifaka imali ngimsendele uyabo ngize ngicele nalo omunye khona nomunye umngane wakhe lo kade bejwayelane naye ngize ngifuna uma ukuthi bengibe ngamtholi ke naye efonini ngi-understand ukuthi okay mhlawumbe uyahambe nabangani yonke leyo nto le bengikhuluma ke nanomngane wakhe ngimtshela hayibo ngimtholisela ngicela umtshela ngene ku-WhatsApp ngimsendela ku-WhatsApp ngimenzele lo-cash send ngiyenza konke leyo nto leyo and then manje ke usengibizela kwama-TV ungitshela ukuthi impahla yikho iy'nsuku sey'sondele kufanele kuzoqedelelwa ekhaya njengoba iy'mpahla zingekho ke bazofika kanjani-ke shuthi fanele ngiqale-ke manje njengoba ngiyibhizi ngimatasa ngendaba zami zomshado ngiphinde futhi nasekhaya futhi ngiyothenga ifurniture kanjani ngenze kanjani konke lokho wena bhuti ngoba ungazi ukuthi ngisebenza kanzima kanje ngoba usisi wakho ubekusendela imali ukwazi ukuthi uzinake yini yayisibanga udayisa impahla-ke ngoba ngabe ngezwa mhlawumbe kuthiwa ubengakunika imali ubuzodayisa impahla ufuna ukuziphilisa manje uthi imali yodwa ayikho le uyangilimaza wena cela uhlise umoya sasana lokho uyakwazi ukuyiqinisa Ubehlisa support yakho cela uhlise umoya ngicela ukuthi manje siye kwisizathu siye kwi-solution yayo yonke lento singalo ukuze sizokwazi ukuthola i-solution hayibo kodwa Jehova siyani ungenzani bafo mina bengidinga support yasisama lokho uyakwazi ukuliqiniso mhlasi manje bafo into engifuna ukuyithola ngiyakuzwa ukuthi ubufuna i-support le empahla bafo ubuyidayisa kanjani imali uyinikezwe bafo imali ibingane usangitshelile mawusenkingeni ungitshela ngomfonela angitshela izitolo benginika imali angiphiki bengisupport kodwa uma bengitshela izitolo bafo engakuba bengithola ipressure kubangani ukuthi bangani kodwa uNkulunkulu awugqoki lokhu ngazi mawusabengane emathuneni la ukhona pressure abangani yonke leyo nto ngithola bangani kumele ngigqoke into ethile sekumele ngithathe into la endle ngihambe koyidayisa bafo iziphi iy'tori ade kutshela zona menginika imali cha bengitshela ukuthi lo mali uyidle kahle yabo mhlawumbe engisendela 500 ongisendela kanye kodwa siyawazi wangibulala mntakama ekusendela kanye bafo inyanga okuhambeni phansi kodwa ungazi ngisebenza kanzima uwazi ukuthi ngilungisela indaba yami yomshado yonke leyo nto leyo ungicabangeli ngempela bona abekusho yonke into umshado kodwa singasidayisa angibuza ukuthi mina ngiphila kanjani kodwa mntakama support ngiyayithola noma ngiyithola kodwa Jehova ngiyezwa sisi ngiyezwa and wenzile futhi amaphutha udayisile kodwa into abeyifuna ukukhuluma nawe kahle kahle uthi bengisengenawo umuntu uthi besezizwe yedwa esengenawo umuntu akhuluma naye imbangela yokuthi kuze kumoshakale yonke lezi zinto ileyo ukuthi besengenawo umuntu azokhuluma naye kodwa noma kunjalo bhutami impahla ya kodwa noma kunjalo ngenze njani ke manje uthi ke manje into ebanga ukuthi adayise nanempahla imali yokuthi phakathi nenyanga bengenayo imali yokuyisupport so bese dayisa leyo ngenze njani ke manje njengoba manje sekusele I think isonto elilodwa uyazi next week fanele sikuziwe ekhaya ngenze njani ke manje ngishiye yonke into umnyeni wami wayena ngimchazelile ngathi angazi ukuthi ungibizela iyaqala ke futhi ukwenzeka lento le
and angazi ne-situation ukuthi kanjani ekhanda kodwa futhi angicabangi ukuthi mhlampe there's something wrong. Yabona manje kuyo yonke lento njengoba kwakunjalo. Ngizokwenza njani? Ngimise kanjani kodwa mfowethu yini ungibulala ngempela? Bafo ubuyenza njani imali lokudayisa ngayo impahla? Ngimise kanjani lento lena? Bafo ngoba ngicha. Hawe ma. Bafo bekuningi bafo. Kodwa nje akuzona izinto nami engizibonayo njengomuntu okuyikona okungibangela usezongibulala. Bengibiza abangani siphuze kuse amantombazane na yonke lento bhuti wami yabo ngifuna ukukhipha istress ngayo yonke indlela ngoba ni bengalitholi into ekade ngiyidinga bhuti wami nje manje ngiyabona ukuthi lezi zinto ekade ngizenza ize yabo iyiphi support obuyidinga kusisi wakho kahle ikuphi because uyachaza ukuthi ubekusupport ekunikeza imali yebo ngiyeza ukuthi uthe bekunikeza kuphela kwenyanga wena iyiphi lokade uyidinga isupport kahle bafuna noma iyiphi ingane iyadinga ukuthi ibe khona umuntu omdala ebaleni akwazi ukuthi ngahlala ngedwa ngiyingane encane yomfana ngingedwa ebaleni ekhona sisi sibe kumele acele nangumuntu bo yaza ngizwa kanye into echazayo mina bekumele wethu seduze nama ngisho ukuthi bengifuna ngaso sonke kodwa siya impahla ke ngenze njani ke manje bona umuzi nje awuzange ucabange kwawudayisa kona kukhona bani bona manje ekhaya awusho kona bani ekhaya manje navumelana icapha ekhaya hayibo icapha zibulawa yini manje bafo awungithi sinokuphuza kuliwe kwenze yonke into amawindi nje ekhaya shothi sewuliphendula ijoint hayibo imali uhamba wona sisi nanivumelane kanjani la ngamakhelwane asangifonela ngithinteke kuyo yonke lento le ugcine nini ngona ukumbona uma kumente kade ngagcina ukumbona ngoba uyenje uhambe ekhuluma kabi ngami emphakathini yonke leyo nto le wayekhuluma kabi ngawe emphakathini wayengakufoneli kodwa wena umbekile ukuthi akakugadele Kade akazaza ngitshele leyo nto leyo. Yambona ukuthi mhlambe kwayena. Awukwazi ukuthi ungitshele kwaleyo nto leyo. Ngabe ngawela ke ngazanga la eThekwini. Ngizocheck isimo sihamba kanjani. Wena yonke into mengikhuluma nawe efonini ungitshela yonke into right. Noma bungazi ukuthi ngipatanisa kanjani uyazi ukuthi ngilungisele indaba zomshado. Phela nami ngomuntu omfana siswa ngeke yonke into ngiyicele kuwena. Ekhaya akusekho umuntu abazali bashiya. Uyababona no anti ukuthi baphila kanjani kodwa mntaka manje ngithembele kuwena yini lento ongenzayo nangempela. Ngisacela ukubuza lana. Navumelana kanjani ngalesikhathi uhamba ezesala ikuphi navumelana ngakho cause manje ukhalulu ngoba ekhala ngokuthi yena usele yedwa uhamba kwakho navumelana kanjani ngani Siyangamshiya nje ku right ekhaya yabo ngoba ngangithembele kuyena yabo una bhuti wami ekhaya yabo ever since wahamba abazali so ngamtshela naye ukuthi hayi sengithembele kuwena yonke into uyabona isimo senjani basidlela umona wena sengithembele kuwena yonke into uyena and uyena sibabili phela ake ngcono mhlawumbe khona omunye ake ngizalana akekho omunye ngashiya yonke into kuyena ngathi usukwena usuyogada ikhaya sengizole ngehla nje mangithola isikhathi ngoba ngibabhiza kakhulu emsebenzini sengizole ngehla ngizocheck ikhaya ukuthi kuhamba kanjani bengisenda nemali yonke into i-right manje usengibiza la kwama TV ngiyaxeka nje manje uzongitshela inambuzane nje yonke lento la ngitshela yona kodwa Jehova ngiyithathe phi imali wazi kahle ukuthi ngakushiya ngazi ukuthi ngiyozamela kona ukuthi kuphile kube right la ekhaya akusekho sicapha ngilungisela indaba zomshado fanele ngithenga isicapha ngithenga ifurnish bazothini bona abantu abakamkhonyana bazokwenza njani Uyabona kona bafo ngiyeza ukuthi uthi awufuna ukukhuluma ufuna isupport kodwa uyabona ukuthi isinqumo wasithatha asikho kahle sokuthi ugcina usubulala ikhaya lakho ngibona kahle hey wazwangilimaza ngiyabona kwaphela bengingane nokukhula kwamoda manje ngiyabona sengalelazi cha kulonke kulonke lokho manje ngabuka mengivuka endlini hayi izinto ayisekho usuyabona manje ukuthi kahle ngimoshile la ngibulele mina ufuna ukwazi abangani lababenze yonke leyo nto leyo abake baningi kakhulu sabantu bengihlala because isilanda amantombazane amaphoyisa waya kona emaphoyiseni yo report bengeke ngiye cause bekuyimi engibabiza kwesinye isikhathi kube yibona abafikayo bengingikwazi manje because bekuyimi abafikayo bekuyini-ke mntaka ma ungitshela efonini yonke leyo nto leyo mhlawumbe ngabe kade ngizongitshela manje next week njengoba umcimbi wami ngenze njani-ke manje ngiyithathe phi-ke imali-ke manje ngiyithathephi manje imali hey wazwangibulala Hey, wazongibulala siya hawe ma manje bafo ngaphandle kokuthi usisi wakho uzolotsholo isona kuphela yini isizathu sokuthi uze la namhlanje ukuba kezanga kuthi usisi wakho kuziwa lapha ekhaya futhi ubungeke uze la bafo bengizobhala ukuthi inkinga manje okusuke kwangishayisa novalo kakhulu ikhona lokho ukuthi bayosime befika
abantu abazama ayongicabangela hayi yabona nje uyisilima nje somfana awungicabangeli ngempela hayi wazwangiyanyisa wazwangidina hey wazwangiyanyisa yezwa manje ke bafu njengomphehlo loludweshu ikhona yini indlela yokuthi uyixazulule le ndaba ke ake ngikubuze okay njengamanje sewumoshile sekukanje ikhona indlela ongenza ngayo ukuthi zonke lezi zinto usisakhala ngazo ukwazi ukuthi uzibuyise okwamanje bafuna ngiqamba manga ngeke ngibe nayo indlela yokwenza kodwa bengifisa amahlampa angangisiza ngithola usizo kule ndlela kodwa ngani ngithathephi imali ngithathephi imali manje ngithathephi manje imali ungazi ukuthi next week uzomcimba wami ngithathephi imali musokungidina wena musokungiyanyisa uyangidina ke manje uyangiyanyisa ngempela bathaphi ngokukhulu bafuna inkosi hayi ukuthi bengangisaphothi mina nje labangani okade unabo abasekho manje sewusele wedwa manje bangena kanjani abangani kuyona yonke lento bafu balandwa ulotshwala ukade usukuphuza utshwala engiphuzayo amaphathi engiwenzayo ngoba abangani befina amantombazana yonke lento bagcina sekulimaze ifinish enye ekhaya njengezicapha nje bhuta amakhaya bona right bona bafika nje kuzula wekhaya lakho lokho benganginako ngoba nami wazwangiyanyisa nangumuntu wenkosi yazi unconto ungibizanga la kuna abantu bazothina abantu bengibuka nje ayihlisele isithunzi ekhaya lakho hayi uyangidina hayi uyangidina uyangizwa futhi uqoqela ukuthi ngenze njani ngihlehlelise lo mcimbi wami manje into ebalekile la mina ngokubona kwami sisi ukuthi sithole isixazululo sale ndaba le ukuthi kwenzakalani lezi zinto ezilahlekile ukuthi indlela yokuthi zitholakale nokuthi ababo kamkhonyana abafike yonke into right singenza kanjani hey udwa mshuthi manje inkinga kufanele kwenze njani kufanele ngihlehlise phela into engizoyenza ufanele ukuthi ngihlehlise lo mcimbi ngikwazi ukuthi ngithenge ifurniture noma ngingasathenganga kwanele bakuzobukeka nje ekhaya makuzobukeka kwakona kufanele ngihambe ngiyotshela umnyeni wami ngimchazele ngalo lonke lo daba lolu sibone ukuthi sihlanganisa kanjani ke mhlawumbe siqala phansi ke futhi manje angazi yabona nje nje ikhanda lami liphithene angazi nanokuthi ngizoqala ngakephi angazi ngoba nawe uyathuka nawe mawuzwa yonke lento obawazi ukuthi ubhuti wakho ukhuliswa ngendlela right nje ngazi mina yonke into ekhaya ku right nje kuphila ku right yabo manje nje bezongitshela iyangixaka yonke lento le ngazi ku right akangitsheli ngisho efonini angitsheli noma ngisendela imessage iki futhi into ebhlungu kakhulu ke next week umcimbi wami yonke lesikhathi akangitshela uthuli akangitsheli mhlawumbe ngabe khona umzamo engawenza ke manje nje ubeka kutshele maye kufonela ukuthi ikhona into afisa ukukhuluma nawe ngayo hayi bengakazi azangibikele ubengakaze nje njengoba ngikutsha nje bhuti wami ngisho insoloko nje zokuthi ke mhlawumbe khona into wrong ngazama ukuchaza sisama wayisha indiva leyo ndaba ngazama ukuchaza ngathi khona into engikhuluma nawe ngicela uzame ukwehla uze ngayo hayi angikhumbuli mina ungitshela lokho mhlawumbe walibala kodwa ngazama ukuchaza ngazama ukuthi ngidinga ukukhuluma nawe samcela wehla wathi ubanje umsebenzi amatoho lapha eGoli ngase ngiunderstanda nami njengengane phela ngoba uthi uzamela mina awusachazelike nomnyeni wami kumtsheleke uhlulwa yini ukutshana naye yena ke ngingijwayele ukukhuluma nawe ngijwayelanga ukukhuluma nawe hey ungibuleleke mntakama angifuni nje ukuqamba manga ungibulele yabo nje manje ikhanda lami liphithene angazi nanokuthi ngizobamba phi ngishonise ngakephi yabo nje mina angazi ke angazi ngempela angazi ke manje ngenze njani hayi angazi hey kona bafowabo geqa nje amagula ngane yakwethu umthwalise kanzima usisi wakho kodwa ngoba asike siyibhekeni kulohlangothi lokuthi wenze into right ngokuthi afika azogonyuluka sisi wami uyabonga ngayo yonke lento kunokuthi awicabange lento ngokuthi uyafika ekhaya ufica izicapha zikho cabanga sewufika nabo abantu basemzini ufika izicapha zikho ufika izinto zasendlini azikho kodwa uyabona manje ngesayide elihle ukuthi ukwazile ukufika azochaza ukuthi kunento kanje na kanje ngesizathu sokuthi nokuthi angazi bhuti wami ngifuna uqamba amanga safanele ngibiyele lo umndeni wami ngimbiyele onke ke manje lo daba lo ngimtshele konke angazi nje angazi nanokuthi ngizobamba ngishonise ngakephi angazi hey wema Jehova Nkosi yami awema so wena bhuti njengoba ke usisi wakho ezolotsholwa nje maduzane nje ubufisa kwenzakale kanjani kulesigameko esikusona bafo bengathanda usama ukuthi sithola isikhathi sihlale mina naye ngikwazi ukuthola usizo ngoba nami sengikwazi sengingene kwezinto zezidakamizwa manje bhuti wami angithandi
nokuthi ngigcine sengenza lezi zinto engizenzayo ekhaya ngikuthandi lokho. Bengathanda ukuthi mhlawumbe mengenzeka umcimbi wakhathi ukuwuhlehlisa lo wa next week ngikwazi ukuthola usizo sihlale pha njengengane zandawonye. Ekugcineni usisi wami ngobhuti wakhe mdala futhi kumele ngimlalele ngimhloniphe lento engiyenzile ingakho ngizagcina sengibizela ngoba lento ingiphatha kabuhlungu khona ngiyazi nabazali bethu la bekhona abayiqhenyi ngalento engiyenzile. Ongakuba ngirealize late ukuthi cha ngirong njengomntwana ngirong. Bengathanda ukuthi mhlawumbe sihlale naye sithole isikhathi sobabili yabo sikhulume njengengane zandawonye ngibone nabo ukuthi mhlawumbe ngangisiza kephi la ngithola khona usizo ngikwazi ukubuyisa impilo yami ngoba cha bhuti wami kubuhlungu kakhulu bhuti wami. Uyalibona iphutha lakho yona. Ngiyalibona kakhulu bafu ngiyibona kakhulu ndiyangilimaza lento ukuthi kodwa uyabona ukuthi ungifake endlekeni ezingakanani ngaxolisa uyabona manje ukuthi uthi bhuti wami lalela uthi manje ufuna uhlehlisa umcimbi wami shuthi manje nginake lezi idakamizwa azifake yena hayi mina bengingekho ehamba nabangani bakhe fanele ngimkhiphe mina ngikhiphe idakamizwa zakhe kanjani ngikwenze kanjani lokho mntangama uyabona ukuthi kuyo yonke lenkinga leyo usungifake kuyona ungibuyisele emumva manje yangazi hayi ngehlule ngicabanga ukuthi sisi wami into esifanele siyenze njengamanje into efanele yenzeke kahle ukuthi sifocus ekulungiseni ikhaya ulungisa ikhaya senzelani senzela ukuthi uma befika abantu basemzini bafike ekhaya yonke into i-right ukuze nawe umsebenzi wakho uzokwazi ukuthi uqhubeke kahle ulotshole kahle yenzeke yonke into. Ngiyakubona lokho kwakhe umfowethu kwedakamizwa yebo usemoshile kodwa into ebalekile njengamanje umsebenzi wakho nekhaya lakho angithi njengamanje ufuna ukuqhubekela phambili nawe ngempilo uzokwazeka ukuthi ke njengamanje kufocus ekuthenini kulungise lokho osekuvele sekumoshekile ekhaya. Bengicela nje siyenze kanjalo sesihlonipha nalabo abangasekho ke. Ngiyakuzwa bhuti wami hayi noma kuzoba nzima ngifuna uqamba amanga akuzoba nzima yabo nje manje mangisola la fanele ngihambe ngixoxele ngihlale phansi nomnyeni wami ngimxoxele kuyo yonke ke manje lento esiyenziwe umfowethu fanele ngiqale phansi ke manje sihambe ke singene zama imali ukuthi ke at least ke kulungiswe nakhona futhi ke sengizolekelela uyena ke futhi manje umnyeni wami uyabona nje angisazi ngempela manje ngenze njani angisazi kodwa ke hey ayikwaze kwanzima. Wena sisi wathi wenza muphi umsebenzi? Mina unabhuti wami mina ngiphila nje ngokuyiphantela kunebhizinisi encane engilenzayo. So akukho kutheni nawe uyazi umfowethu nje bade ngizama ngalokho enginakho. Because umsebenzi engikwenzayo umsebenzi nje business lami engiyiphantela ngalo. So yona mbangela ezobanga futhi ukuthi kusinde ekuthenini ukwazi uzosinde yabona njengoba ngisangana nje ikhanda lami kwayimanje liphithena angazi nanokuthi ngizoqala ngakephi ngibambe ngihlanganise kuphi ngoba uyazi ukuthi ngisebenza kanjani uyazi ukuthi ngisebenza kanjani and uyaqhamuka manje usengiqhamukela nestory esikanje fanele ukuthi ngenze njani ngihlanganise angazi uyazi yena leyo nto uthi beyenzelani but nje eyami enhliziyo uyiphule kakhulu futhi angiboni ukuthi ngisazomxolela manje. Ngiyakuzwa lokho sisi wami ngiyakuzwa and futhi ngeke uvele ukwazi futhi ukuthi umxolele manje kodwa njengamanje asike sifocus kuloko kubalekile ukuthi ikhaya lilungiswa kanjani. Kona angazi bhuti wami ngifuna uqamba amanga yabo nje angazi yabo kuningi nje bekubalile ifurniture yikho icapha angakaboni kwamina ekhaya ukuthi isimo sikanjani kwayimina ngakaboni so kuningi nje angazi nanokuthi ngizohlanganisa kuphi ke manje ngoba kwayena even umnyeni wami akasebenzi umsebenzi utheni uyabo besipatanisa nje sihlanganisa nami ngihlanganisela nami sihlanganisa phezulu kwelinye isent ngoba naye ufuna ukwenza ukulungiswa kumina yabo ukuthi kube right angagcine ngokusho ukuthi hayi mina ngagcina ngokwenza lokho amandla angisaqhubeki ubenza naye ngamandla akhe sihlanganisa phezulu kwelinye isent. Manje ke njobe seqhamuka nesimo esikanje angazi bhuti wami ukuthi ngizokwenza njani angazi ngifuna uqamba amanga. Ngiyakuzwa sisi wami mbukele Black Life TV ngathi uyalizwa udaba lika sisi into eyenzakalayo njengamanje and umuntu oyisebenzayo naye uyayizamela nje ukuthi aphile. Ngiyakucela ukuthi mawungakwazi ukuthi ulole isandla kulesigameko lesensenzakele usize usisi kule inkinga abhekene nayo uzobuza ubhala kule email lela ngezansi so bese sikwazi ke nathi ukuthi sixhumanise sisize usisi ukumsiza kwakho singabonga kakhulu mfowethu
Ngisacela njengamanje utshela umbukelo weBlack Life TV obukele osangenza lephutho olenzile umluleke. Mfowethu engithanda ukudlulisa ukuthi bafethu ontanga nje laba abasengangaba abanenkinga mhlawumbe ecishe ifane nabo abazali abangasekho nokuphelele. Ngiyanicela uma mhlawumbe nifika kulesi simo sokuthi nizibona ningasekeliwe noma ningasupportiwe ngalendlela enifunayo. Ngicela nikhulume noma nicela usizo emphakathini. Ngoba cha mase uthatha izinqumo nje ezifana lezi ezithathwe yimba mfowethu kususe kunzima kakhulu. Ngoba manje ukuya phambili kulula kodwa ukubuyela emuva kunzima. Kunzima kakhulu mfowethu. Kunzima ngicela mhlawumbe basheshe bakhulume nabantu abadala abakhona eduzane. Basheshe bakhulume nabantu abadala uma kuthi khona abasafunda behambe becela usizo kothisha ngoba hayi kunzima ngiyakwazi uma kukhona lokho yabo nje. Ngiyakuzwa mfowethu. Siswami bhuti wami ngicela ukulivala la uhlelo namhlanje. Ngicabanga ukuthi bakhona abazokwazi ukuthi bakusize ababukeli beBlack Life mayelana nalodaba obhekene nalo. Ungakhathazeki kakhulu ikhona indlela ezokwenzeka ukuthi usizakale. Ngijabulisa kakhulu bhuti wami. Bukele Black Life TV utshwala beyond isolution. Thola umuntu ozokhuluma naye ukhulume ungazithathelweni inqumo ozoyisola ngazo ekugcineni. Siyabonga kakhulu ukuthi usibekezelele uhlale nathi ubuke iBlack Life TV. Ungakhohlwa ukuthi ulike, ucommente, usubscribe. Siyophinda sibonane futhi kwenye episode elandelayo. Bathi showcase ehamba nepillowcase eMadigameni. Danko. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Black Life TV.